Alright, ngikubingelele ke mthando zemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel la wenze kanjalo like i-video bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubekela ke nje ama-transfer rumors kwi-Betway Premiership, sobhekela lapha kumakhosi i-Kaizer Chiefs okuhlanganisa neqembu la KwaZulu Natal oSotho. AmaZulu ke umbiko ovelayo kuthiwa ke AmaZulu afuna umdlali wasesweni we-Kaizer Chiefs uNkosi Ngiphile Ngcobo. I-Kaizer Chiefs kuthiwa ke lo mdlali ke imdayisa ngemali ke engango 15 million, mawukuthi ke AmaZulu amfuna i-Kaizer Chiefs ingamdedela ngo 15 million, kanti ke ngakolunye uhlangothi kuthiwa ke AmaZulu wona akhetha ukuthi ke amthathe ngemali ke engango 8 million plus nomdlali, okusho ukuthi i-Kaizer Chiefs izobe isisho ukuthi ke umdlali imuphi emfunayo kumaZulu, then ke bese yakwazi ukuthi ke AmaZulu anike i-Kaizer u8 million plus umdlali. Kodwa ke amakhosi asami ku 15 million ukuthi ke AmaZulu mayimdinga ngempela lo mdlali ekumele akhiphe imali ke u15 million ukuze athole yena ke uNkosi Ngiphile Ngcobo umshini from laphana ke i-Kaizer Chiefs. Iyona update engiyiphethe ke njengamanje, mawukuthi ke ingxoxo ezabo i-Kaizer Chiefs namaZulu ezihamba ngendlela mhlambe ke singakulindela ukuthi ke ngesikhathi sewindi lama transfers kuba ukuthi ke uNkosi Ngiphile Ngcobo osune contract ne-Kaizer Chiefs mhlambe ke simbone ebuyela eThekwini. Ke iyona update nje ebengiyiphethe njengamanje. Like i-video, usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane ku video elandelayo, nisale kahle.